Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba kwinsibando kubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu nanamhlanje kuba sikwazi ukuhlangana. Uyithola ekuseni inkonzo namhlanje ngoba kunomhlangano enginawo emini. Ngakho-ke inkonzo uzoyithola manje ekuseni. Nestudio ebengikusona izolo ngishintshile. Kukhona okhona njengoba ngishilo. Hhayi-ke asidluleke bazalwane, siqhubekele phambili. Muhle-ke uNkulunkulu wethu, uyasithanda. uNkulunkulu wethu usiphethe kahle. Ndlalifa izulu, kungenwa ezulwini ngey'nhlupheko. Iy'nhlupheko ungazithathi kancane, zizokuqinisa, zizokwakha, yizona ezizokwenza ube yikholo eliqinile, hhayi ithofi lekholwa, ukuze ukwazi ukungena ezulwini. Kusho njalo izenzo 14 verse 22, lithi baqinisa abafundi abaphostoli, bethi kungenwa ezulwini ngey'nhlupheko. Kanti uma ufunda uJohane 8 ngithi verse 17, uxolo abaseRoma 8 verse 17, libeka kucace izwi lenkosi. Lithi sesingabantwana bakaNkulunkulu, sizindlalifa zikaNkulunkulu. Uma sizindlalifa zikaNkulunkulu, kodwa kumele sihlupheke kanye noKristu. So ukuhlupheka it's part and parcel. Ukuhlupheka, abantu abaningi-ke bamthanda uNkulunkulu, bamthandela ukuthi abadilive, abakhulule ey'nhluphekweni. Kanti izwi lenkosi lapha kuMahubo 34, qala kuverse 17, 18, 19, lithi abalungileyo banezinhlupheko eziningi, kodwa uNkulunkulu uyabakhulula. So uma ubuka lokho, ukuthi banezinhlupheko eziningi, kodwa uNkulunkulu uyabakhulula, kusho ukuthi zi-ongoing, ziyaqhubeka. Uphuma kule nhlupheko ukhululwe, ungene kule nhlupheko ukhululwe, ungene kule nhlupheko ukhululwe. Ngoba phela ngabe abasindisiwe noma abalungileyo abanazo uma kuwukuthi uNkulunkulu ukukhulula bese zingabibikho. Manje banazo. So-ke ngakho ungakhathazeki, wena qine ekukholweni, qine emthandazweni. uNkulunkulu ukhona, uJesu ukhona, uyaphila, wayefile wavuka ngosuku lwesithathu. Ngakho-ke izinhlupheko ziyi-part and parcel. Izimpi ziyi-part and parcel. Sisempini bazalwane. Uma uPaul evalelisa lapha kuTimotheo wesibili chapter 4, uthi mina sengiyanikelwa ngikulwile ukulokuhle, sisempini siyalwa, uthi ngiligijimile ibanga, ngikufezile ukusindiswa, ngikufezile ukukholwa, ngigcinile ukukholwa. So sisempini bazalwane. Aphinde kuTimotheo chapter 2, wesibili chapter 2, athi akekho sempini onake imnako yalelizwe aze akholeke kuloyo obuthwe nguye. Sibuthiwe, singamabutho, asinaki imnako yalelizwe. Kodwa siyawutuba umzimba wethu. Siyawutuba ukuba singathi sesiyeke konke bese sigcina sishe esihogweni ngoba sihluleka ukuphila impilo engcwele. Aye, igiya engena ngalo leli namhlanje, sisaqhubeka naso isihloko. Isihloko esikhuluma ngaso, sikhuluma ngobunye kuKristu. Bese siqhubeka sithi umphika uKristu uyabuhlakaza ubunye. Umphika uKristu umelene nobunye ngoba phela uma uKristu ebufuna ubunye, umphiki ulwa nalento efunwa nguKristu. Yikho bethi i-Antichrist ngesilungu. Hhayi-ke ngiyacela sigoqe sikhuleke. Namanje-ke ngiyathemba kuzoguqeka. Sime ngikusona, uNkulunkulu uyasazi. Wena usibona ku-YouTube, abaku-WhatsApp bezwa ngendaba. Asikhuleke, Jesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, ngisondela kuwe nangaso lesi sikhathi. Siyabonga ukulondwa nokugcinwa ngesakhe isandla. Siyabonga ukuvuka,
Siyabonga ngosuku oluhle kangaka. Ngiyakhuleka, ngiyacela ukuthi ube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele, ukhulume izwi lakho, uzambule. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngafuna ngizame imizamo ukuthi lesi sihlalo yini engasiyenza kuso asifani nalesi engihlala kuso ku-Studio 1. Ngikwi-Studio 3 namhlanje, bengikwi-Studio 2 izolo. Asifani naso, kodwa kusho ukuthi kufanele ngibone. Ngizama nanokuthi-ke manje ngibuka ukuthi i-view yala injani, kungabi yi-view egcina iphazamisa njengalesi nayo ku-Studio 1. Asifundeke izwi lenkosi laphaya ngokaJohane chapter 17, sifunda uverse 20 no-21, ngoba sikhuluma ngobunye nobungozi bokulahlekelwa ubunye ngenxa kaMphiko uKristu. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Izwe limele ukukholwa ukuthi iNkosi uJesu injani, ithunyiwe. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa nangesikhathi asipha sona. Simelwe ukuba munye. Uma kukhona umuntu onegqubu naye, buyisana naye. Uma kukhona umuntu owakuhlukumeza, buyisana naye, uphinde umkhulekele, umcelele ukuba athethelelwe. Usho umkhuleko washo iNkosi uJesu, Baba, bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Lokho kuzokusiza uxole kudlula igqubu. Khulumela iNkosi uJesu ngalento ku-Matthew chapter 43. Awuke bakithi. Matthew chapter 5 verse 43 no-44. Siqhubeke sibone. Uthi verse 43, nizwile kwathiwa wothanda umakhelwane wakho uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu. Ezwa-ke, sithande isitha sakho, sinikuthanda isitha sakho. Thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo. Uma umuntu ekuqalekisa, mbusise. Umbusise ngenhliziyo ejulile, kuphuma enhliziyweni. Ungambusisi kanti ngenhliziyo ugayibuze. Thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo. Umuntu okuzondayo mphathe kahle. Bese ethi nibakhulekele abanizingelayo. So uma ufuna ukuxola, kungaxoleki wahlukumezeka ngandlela thize, mkhulekele lo muntu, umcelele uxolo kuNkulunkulu, ngoba ilokho kuzokusiza. Nibakhulekele abanizondayo, nibakhulekele abanihlukumezayo, nibakhulekele abanizingelayo. Yilokho kuzosisiza bazalwane, ukubakhulekela. Athi uRoma 12 verse 17, ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi, nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Mase kuphambi kwabantu, nakani okuhle. Verse 18, uma kungenzeka ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Zama ukuhlalisana nokuthula nabantu bonke. Ningaziphindiseli nina bathanda, kodwa dedelani ulaka, ukuba kulotshiwe ukuthi kungokwami ukuphindisela, ngiyakubuyisela mina isho iNkosi. Kepha uma isitha sakho silambile, siphe sidle. Uma somile, siphuzise, ngokuba ngokwenza lokho uyakuba ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Ini isitha sakho. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Ifunde amaRoma 12 from verse 17 kuya ku-verse 21. Hhayi-ke, angiqhubeke-ke ngidlule. Bengikhuluma ngobunye, ukuze ku-encourage ubunye. Dedela ulaka, xolela, thethelela uma kungavumi, mkhulekele, umcelele uxolo zonke iy'nsuku ntambama.
ukhuleke. Mabe baningi, bhala phansi ilist yabo, babize one by one uthi Nkosi thethelela usibanibani wakwabani, Nkosi thethelela usibanibani wakwabani, akakwazi akakwenzayo. Uzokwenza njalo uma ulala kuze kufike la ukhohlwa khona ukwenza, uyobona uyobe usuxolile enhlizweni yakho. Hhayi-ke asiqhubeke nomphiko uKristu. BaseThesalonika besibili siqala kuvesi wesibili chapter 2 soqala kuyo uvesi 1, sigijime nje ukuze si-catch up. Kepha siyanxusa bazalwane mayelana nokufika kweNkosi yethu uJesu Kristu nokubuthanela kwethu kuyo, ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu, ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi ivela kithi, sengathi usuku lukaKristu selifikile. Ningathuswa, hhayi ningathuswa. Abantu bayathuka bese bey'phatha kahle, hambe athi bonke awu kanti akusho uJesu akakabuya bese yawa. Asimkhonzeli uJesu kuye ezulwini, simkhonza ngoba kufanele simkhonze, wasithenga ngegazi. Asimkhonzi uJesu ukuze singasali uma kuhluthwa ibandla. Asimkhonzi uJesu ngoba sithanda nje, kodwa ngoba wasithenga, wazinikela ngenxa yethu, esephula ebuhlungwini esohlangana nabo, siba izinkuni zesihogo, kodwa izinkuni ezingapheli, ngoba iy'nkuni zomlilo ojwayelekile zigcina seziwumlotha. Hhayi laphayana ngeke ube umlotha, uzosha nje, ushe nje, ugqunyiswe ngomlilo lapho impethu yakhona ingafi. Hhayi ayikho impethu yakhona. Asiqhubeke-ke. Makungabikho umuntu onikhohlisayo nangayiphi indlela ngokuba alukufika kungaveli kuqala ukuhlubuka kwambule umuntu ongenamthetho, indodana yokulahlwa, omelana nakho konke nozikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo, aze azihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Kufakazela le nto engeke ngayithinta. Umelana nakho konke okungokaNkulunkulu umphiko uKristu. Uyazikhukhumeza phezu kwakho konke. Ufuna ukuphatha nje umphiko uKristu. Kungaba yibandla, kungaba isemsebenzini, kungaba ikuphi. Niyazi-ke advertise ama-post. Kuchitheka igazi. Lichithwa ubani kahle kahle? Umphiko uKristu. Ufuna lesi sikhundla sokuba uprincipal ngenkani. Uza ufarishe i-bribe ngoba efuna lesi sikhundla. Mntakababa, umsebenzi owusebenzayo wawuthola kanjani? Wakhokha malini? Noma wakhokha ngani? Yini wakhokha ngayo? Wacompromise? Ukuziphatha kwakho kuhle? Unobaba ekhaya kodwa ulalile emsebenzini ngoba ufuna umsebenzi. Ubadlisa uphoyizeni. Wawutholwa kabi lo msebenzi ngokungcola, ngokudayisa ngomzimba wakho. Akubona abesifazane bodwa abadayisa nabesilisa. Thola ukuthi kunomphathi wesifazane, uthi uyafika for interview, avela kuphambana ikhanda, ivuka inkanuko. Avela akutshele nje kahle ukuthi uzowuthola lo msebenzi, kodwa nayo into engifuna ungenze yona. Usoba isigqila-ke socansi, ezongeza usasebenza lapho ngisho ungasafuni, uyisigqila socansi. Awu kodwa bazalwane, asiyekeni ukuthenga imisebenzi, asiyekeni ukuthenga izinto. Funda ukukhuleka uguqe, ucele kuNkulunkulu uzokunika ukudla. Uzothinta abantu bakhe abamlalelayo ngoba bakhona abangamlaleli. Usuthintwe kangaki wena ungalaleli? Ngiyabuza nje mina, usuthintwe kangaki wena ungalaleli? Bazalwane, mlalele uNkulunkulu. Mlalele uNkulunkulu. Ngisekuleyo ndawo khona engikukhunjuzwayo. Kunabantu ababhizi bathumela ama-message kumafoni a-wrong, kuzinamba zami ezi-wrong. Ngiyaxolisa ukusho ukuthi sengikhathele ukuba-correcta. Abanye umcorrecta namhlanje kusasa aphinde. Into ezokwenzeka nje, angizuyiphendula i-message eya kwinamba e-wrong. Mawubona kuphela 5 days, 6 days ungaphendulwa, wokwazi ukuthi uthumele enambeni e-wrong. Funda-ke ukuyimaka inamba ka-WhatsApp kaBaba uNzibande.
Mhlawumbe ubhale eduze ungalokhu ubhale Baba uNsibande uyibhale zonke. Baba uNsibande WhatsApp. Khona uyokwazi ukuthi nansi inamba kaBaba uNsibande no-WhatsApp. Isave ngendlela yakho khona ungezudideka. Babhala kuzo zonke, nginey'namba eziwu-4 eziwo-admin ekhaya lethu. Musuthumela kunoma yiphi inamba. Thumela kweyodwa 063 775 5162. Angibuyeke ngisenkonzweni. Ngithi-ke mina, uverse 4, umelana nakho konke nozikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu. Khumbula into eyaxoshisa uSathane ideni ensimini kaNkulunkulu before isikhathi sika-Adamu. Waziphakamisa wathi uzohamba ayohlala entabeni ephakeme kaNkulunkulu azilinganise naye, waseyaxoshwa. So ngamanye amagama umuntu othanda ukuphakama ebandleni, umuntu othanda ukwazi ukuthi mayefa umholi kukhethwa bani, nini engikhethwayo, impakamo le uzogcina esihogweni lo muntu. Awungeni lapho. uNkulunkulu okhetha abaholi, uNkulunkulu okhethayo. So-ke umphiki uKristu uyaziphakamisa azabulala abantu. Abanye abacela athi ngiyacela ungasi-aplayeli lesi sikhundla ngisifuna kabi. Mina ngiyakutshela namhlanje umphiki uKristu loyo acela athi ungasi-aplayeli. Udlule ungasi-aplayeli afike ophethe emagonyeni athi aplaya. Udinga usu-aplaya bese ungathathwa uhlukumezeke kanti ubuphelezela. Noma uthathwe usugadileke ngoba uzodla ushevu. Abanye bayagula bathakathiwe ngokuthatha ikhundla. Abanye sihamba phezu kwabo bafile ngokuthatha ikhundla. Babulala umuntu oyedwa umphiki uKristu. Baningi right kodwa igama lilodwa umphiki uKristu. Lize lithi azihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Ngiyamkhumbula uHerode ezishaya uNkulunkulu. Yafika ingelosi yamukula wadliwa izimpethu ephila lapha kwizenzi chapter ngisayikhumbula. Ingabo zishaya uNkulunkulu. Abanye bazishaya uNkulunkulu emabandleni. Babulala abaholi bathi take over ngoba bona benemithi yabo. Ibandla seliphethwe ngomuthi, ibandla seliphethwe ngokuthwala, ibandla seliphethwe uSathane. Uhlaleleni ngempela lapho? Awuphumi ngani uhambe? Uyazi ukuthi lamadimoni akuphethe ngawo akungena nawe. Nabefundisi abaphethwe leso sandla nabo bazogcina begcwele lamadimoni. Nihlaleleni ngempela? Nihlaleleni? Zimbili izinto eningazenza. Ukuvalelisa, uthathe ikhwama zakho uhambe uyobona ukuthi ukhonzaphi ngokukhululeka ukhonza uNkulunkulu, noma niyahlangana nenze lento waseKorinte bokuqala chapter 5 athi uPawulu umoya wenu nomoya wami awuhlangane, lo wenza lesi sono sikhuleke, uNkulunkulu ambhubhise enyameni kodwa sindiswe emphefumulweni. So iyenzeka-ke leyo nto bazalwane. Umkhiphi umuntu mayengasalungile eyizambane elimbi ngomkhuleko kuphela. Hayiwe bafowethu siyakhuleka, uNkulunkulu wethu uyasithanda. Awuthi ngiye lapha kwabaseKorinte bokuqala chapter 5. uNkulunkulu wethu uyasithanda kakhulu futhi hayi kancane. KwabaseKorinte bokuqala chapter 5 isihloko sakhona sithi ubufebe baseKorinte nokuphathwa kwezoni. Kuthi umpostoli Paul verse 3 chapter 5 1 Corinthians, ngokuba mina ngokwami noma ngingekho ngomzimba nokho ngikhona ngomoya senginqumile ngokungathi ngikhona ngalowo muntu owenze okunjalo, ukuba egameni leNkosi uJesu nihlangane nina nomoya wami kanye namandla eNkosi yethu uJesu Kristu, onjalo-ke anikelwe kuSathane ukubhubha kwenyama, ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi. Ngesikhathi simnikela kuSathane ukubhubha kwenyama, sesimkhiphile umphiki uKristu besiphethe. Sesiyahlukana nokuphatha umphiki uKristu. Awu kodwa abazalwane yazilula lento. It's either you pack and go, uphuma uyahamba, noma niyahlangana ngamadoda nomoya kaNkulunkulu namandla eNkosi uJesu, niyakhuleka onjalo nimnikela kuSathane
kukho ukubhubha kwenyama ukuze asindiswe ngosuku lwenkosi. Kungenzeka ukuthi awungizwa ukuthi ngithini, yodwa inkonzo esizoza kuzo ey'nkonzweni kaJune, beka indlebe. Ngicabanga ukuthi ngizobe ngiphumile, angizosho ngizobe ngikuphi lapho ngizobe ngilichaza khona leli vesi. Beka indlebe wena uzozwe ukuthi kungukwenzani ukunikela umuntu kusathane kukho ukubhubha kwenyama kodwa asindiswe ngosuku lwenkosi. Sikhuluma-ke la ngomphiko uKristu. Sikhuluma ngomphiko uKristu la. Masikhuluma ngomphiko uKristu verse 4, omelana nakho konke nozikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo azazihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezeshaya uNkulunkulu. Asiyekeni ukuzishaya uNkulunkulu emabandleni ngoba uphawu lokuba umphiko uKristu lolo. Uyakhulekelwa, uyavoshozelwa, mawusukuma a man of God, khala amakhwela kuyakutshizwa. Hawu bazalwane, hawu kodwa bakithi, Nkosi size ulekelele siye kukuphakama singabefundisi emabandleni. Ngokugcinwa inkosi mase siqhuba lenkonzo soqhubeka novesi 5 wabaseThesalonika besibili uchapter 2. Hhayi ake ngiguqe ngikhuleke ngivalelise. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngakho konke esesikuzwile. Sisize Nkosi, usinikezile amandla okubakhipha labo phiko uKristu. Usinikezile amandla Nkosi nomoya wokuhlukanisa, sithatha isinqumo esihle nesifunwa nguwena ngabo. Kodwa siyazi ngeke sibaqede ezweni ngoba sekuyisikhathi sabo. Kodwa uyasiphephisa wena ngoba ushilo ezweni lakho ngeke usilinge ngongaphezu kwamandla ethu. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wami nomusa ube nathi, usifihle edwaleni elinguwe. Busisa yilona loyo oyilalela inkonzo. Babusise bonke Nkosi abangenisa abantu ekhaya lezwi. Philise bonke abagulayo, bagule emphefumulweni noma bagule enyameni, ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Hayi, sengithi khumu, babonise abantu yavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.